Genesis chapter 22 verse 2. Wayesethi, "Thatha manje indodana yakho eyodwa oyithandayo, uIsaka, uye ezweni laseMoriya, unikele khona ngaye abe ngumnikelo wokushiswa entabeni ethile engizakutshela yona." UAbrahama wavuka ekuseni, wabophela imbongolo yakhe, wathatha ezimbili ezincekwini zakhe noIsaka indodana yakhe, wacanda izinkuni zomnikelo okuza kushiswa, wasuka waya endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. Verse 4. Ngosuku lwesithathu uAbrahama waphakamisa amehlo akhe, wayibona indawo isekude. UAbrahama wathi ezincekwini zakhe, "Hlalani lapha nembongolo, mina nomfana sisaya laphaya, sikhuleke, sibuye size kini." UAbrahama wathatha izinkuni zomnikelo okuza kushiswa, wazibeka phezu kukaIsaka indodana yakhe, waphatha esandleni sakhe umlilo nommese. Bahamba bobabili kanye kanye. UIsaka wathi kuAbrahama uyise, "Baba." Wathi yena, "Ngilapha, ndodana yami." Wayesethi, "Bheka, nanku umlilo nezinkuni, kepha iphi imvu yomnikelo ezakushiswa na?" UAbrahama wathi, "uNkulunkulu uza kuzibonela imvu yomnikelo ezakushiswa, ndodana yami." Bahamba bobabili kanye kanye. Bafika endaweni uNkulunkulu abemtshele yona. UAbrahama wakha khona ialtar, walungisa izinkuni, wambopha uIsaka indodana yakhe, wambeka ealtar phezu kwezinkuni. UAbrahama waselula isandla sakhe, wathatha ummese ukuba ahlabe indodana yakhe. Kwase kumemeza kuye ingelosi kaJehova isezulwini ithi, "Abrahama, Abrahama!" Yena wathi, "Ngilapha." Yayisithi, "Ungabeki isandla sakho kumfana, ungenzi lutho kuye, ngokuba ngiyazi manje ukuthi uyamesaba uNkulunkulu, lokhu ungagodlanga kimi nandodana eyodwa yakho." UAbrahama waphakamisa amehlo akhe, wabona, bheka, ngemuva inqama ibhajiwe isesihlahleni ngezimpondo zayo. UAbrahama waya wayithatha inqama, wanikela ngayo umnikelo wokushiswa esikhundleni sendodana yakhe. UAbrahama waqamba igama laleyo ndawo ngokuthi uJehova uyabonelela, njengalokhu kuthiwa nanamuhla, "Entabeni kaJehova kuyabonelela." Haleluya. Ngifuna ukukhuluma ngomnikelo wokukhona. Kule ndaba uAbraham is encountering uNkulunkulu. uNkulunkulu ufika kuAbraham uthi, "Abraham, thatha indodana yakho uye entabeni engizokutshengisa yona, bese ufike umnikele ngendodana yakho." Le ndodana, lithi liyazivezela izwi likaNkulunkulu ukuthi Abraham wayeyithanda, but uNkulunkulu uthi akathathe yona ayeyithanda ayonikela ngayo, le uNkulunkulu anza isithembiso ngayo ukuthi through him he will bless him, hallelujah, and make him a father of nations, hallelujah. So uAbraham ke, lithi izwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu eshilo lawamazwi ukuthi akavuke ayonikela ngendodana yakhe. Lithi izwi likaNkulunkulu, ngakusasa ekuseni uAbraham wenza njalo, wathatha izinceku zakhe ezimbili, wathatha indodana yakhe, baqala uhambo the very first morning, hallelujah. Indodana yakhe ayithandayo, but uNkulunkulu wayesikhuluma ukuthi akayithathe ayonikela ngayo, hallelujah. So siyamthola ku-Abraham, uyahamba ke, uyalalela uNkulunkulu, amazwi awakhuluma kuye phezu kaNkulunkulu. Bese seyibonile intaba, watshela izinceku zakhe lezi ukuthi, "Salani la, mina nomfana sisayodonsa uNkulunkulu, siyabuya." Ngabona uAbraham enokukholwa okumangalisayo, haleluya. Tshela izinceku zakhe lezi ukuthi ayisali, bayabuya bobabili, but uNkulunkulu uthe le iyodla, iyoba umhlatshelo, haleluya. But uAbraham izinceku zakhe uthi iyabuya, haleluya. Then ngabona la ukuthi, oh, shuthi lento yokukhuluma kade yaqala. Ukukholwa uma kugcwele enhliziyweni kuphilisa wena. Haleluya. Wenze njalo ku-Abraham, bahamba, indodana iyambuza ukuthi, "Hayibo baba, ngiyabona la izinkuni, umlilo, konke kuready, but where's the lamb, imvu ezohlatshelwa?" Siyaphendula ku-Abraham ukuthi God will provide. Haleluya. Nalapho siyabona ukukholwa ka-Abraham okumangalisayo. Haleluya, ukuthi uNkulunkulu uzobonelela. Haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu, u-Abraham wayibopha indodana yakhe eseready. Like, this man was full of faith, wamthemba uNkulunkulu beyond his imagination. Wayemthemba uNkulunkulu angazi ngendlela engayichaza ngithini, ukuthi the very first morning uNkulunkulu ekhulumile, waqala uhambo, walungisa i-altar, walungisa izinkuni, walungisa umlilo, wayithatha indodana, wayibopha, wathatha ummese eseready ngoba uNkulunkulu ushilo. This man was full of faith. Wayekholwa ngempela uNkulunkulu. Haleluya. Izwi likaNkulunkulu ke, esenze njalo, eseready ukuthi enze lokhu uNkulunkulu akushilo, lithi izwi likaNkulunkulu, kwaphuma izwi elikhulu elishoyo ukuthi angangayibulala, akaphakamise amehlo akhe, ikhona imvu. Haleluya. Nangempela kwaba njalo. Abraham wayibona, kwaba yiyona ayisacrifice, ayenza umhlatshelo. Haleluya. So uAbraham nomnikelo wayewenza ngokukhulu ukukholwa. Haleluya. Sibona ngendlela enza ngayo, sibona ngendlela akhuluma ngayo, aresponda ngayo kuNkulunkulu ukuthi he was full of faith. Haleluya, haleluya. Ngisho ethi nje siyabuya, uyabona ukuthi ugcwele ukukholwa lo muntu. Haleluya. Ngisho ngabe kuthi uthini uNkulunkulu, but I trust God. Haleluya. Ilokho ekuseni ngifuna uku-emphasize ukuthi simethembe uNkulunkulu. Haleluya. Kukho konke, beyond our imagination, beyond our reasoning, simthembe uNkulunkulu. Haleluya. Uma ekushilo ezweni lakhe, ngoba la into engiyibonile ukuthi uNkulunkulu eze esho lento le kuAbraham, wayesevele seke wamtshela before ukuthi, "I will make you," haleluya, "ubaba wezizwe eziningi," haleluya, "through your seed," haleluya, "you'll be a blessing." So ngiyabona ukuthi shuthi uAbraham wabamba lelo zwi ukuthi uNkulunkulu ushilo ukuthi he will make me a father of nation, okusho ukuthi noma kuthiwa kwenzakalani, but uNkulunkulu ushilo ukuthi through my seed, hallelujah, izizwe will be a blessing. Hallelujah. Ngabona lapho ukubamba izwi likaNkulunkulu, lokho asuke ekushilo, ngisho kuthiwa ama circumstances athini, ngisho kuthiwa izimo zithini, but izwi likaNkulunkulu yilo elisinika amandla. Like, I was imagining uAbraham ukuthi nje wayibambelele kulokho ukuthi but God washo ukuthi he will make me a father of nations. Wabambelela kulokho. uHebrews 11 uverse 19, hallelujah, uthi, "And then Abraham had trusted God that even kuthiwa uIsaka uyafa, uNkulunkulu unamandla ukuthi amvuse," ngenxa yezwi uNkulunkulu alikhuluma kuAbraham. Abraham wakholwa, wathemba ukuthi uNkulunkulu unamandla ukuthi amvuse ngenxa yesithembiso asikhuluma kuye. Haleluya. So nathi yonke into esiyenzayo siyenza ngokukholwa. Ngisho siphefumule, siphefumula ngokukholwa. Just that ingqondo yethu isijwayele ukuthi ngiyaphefumula, but uphefumula ngokukholwa ngoba there's no substance, ukwenza ngokukholwa. Yonke into esiyenzayo siyenza ngokukholwa. That is how we please God. Haleluya. Iyona ndlela esimthokozisa ngayo uNkulunkulu. Haleluya. Liyasho izwi likaNkulunkulu ukuthi akukho ukumthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokukholwa. Uma ekushilo ezwini lakhe, kumele sibambelele kulokho ngisho kuthiwa izimo zithini. Haleluya. So even if sinikela, uma eshilo ukuthi uma unikela, it will be given back to you, pressed down in good measure. Hallelujah. Themba lokho uNkulunkulu akushilo ukuthi uma nginikela, it will be given back to me in good measure, pressed down. Uma nginikela, the windows of heaven will be open. Hallelujah. Themba lokho uNkulunkulu akushilo ngezwi lakhe nakukhulumile kuwe. Haleluya. Ukuthi we move ngezwi likaNkulunkulu, ngisho kuthiwa ama circumstances athini, ngisho kuthiwa izimo zithini. Haleluya. Hallelujah. Ngisho uNkulunkulu ethi nikela ngeyokugcina, but trust God. Haleluya, ukuthi uNkulunkulu uyabonelela. Haleluya. Ilokho nje bazalwane ngizokuveza ukuthi simethembe uNkulunkulu. Haleluya. Lithi izwi likaNkulunkulu, trust God with all your heart, with all uNkulunkulu ezwini.